Amen ke bangcwele. Amen. Bayezwa abasemuva laphaya. Kezwakala. Amen ke bathandekayo. Ngingelele ubamongameli necabinet yakhe nabakhokheli nabashumayeli nabavangeli nabafundisi bami. Amen. Angihelele nje umama abafundisi la. Abanye basaba nje bazobagcotshwa kodwa basaba mase befike bathi nje mina ngumamfundisi. Umamfundisi mina basaba bazalwane. Amen. Amen ke bathandekayo siyabonga abazalwane sibingelela abangcwele. Khona umama wethu uMamnyathela, khona umama wethu uMamtuli, khona umama wethu uMambanisa. Manisa bakhona umama abafundisi bethu bazalwane. Kusekhaya ingane zenkosi. Anivalelekile ngaphandle. Sijahe isikhathi bazalwane. Sijahe isikhathi. Lana sinabantu abangeshukela. La sebelambe nje sekuzizisa sekuzizisa. Thina ke la imajena sidlele enkonzweni namanzi nje asiwaphuza ngoba sikumoya. Thina ke singangena kusenzo kuyoba kusasa singadlele ukuthi singaphuzeki. Awaphuzwa amanzi enkonzweni. Akithe khona kamoya ingcwele awungcwele kufuneka gogo. Uthatha lawa futhi ingakho ningaphili nje. Aphuzwa enkonzweni ababebona ojebe la. Yey, lutho Johani phuza lamanzi. Ongasobuya ome. Umthatho nje kufanele ngabe sinika ama-sweet, sinika amazimba chips. Kuphi khona? Libale ukuhlafuna amazimba chips angabe uhlafuna izwi. Yeah. Asikwenzi la. Masila sila. Masingena umkhuleko noma singabe sinele 7 days. Afalutho. Ngoba silwa nale nyama. Uzophila kanjani? Khona usechibini uzofuna ukuphila kodwa unkontshoza amanzi. Idimoni phakathi kuwe uyalipholisa. Lokufa kuwe uyapholisa mawulima lokuphuza amanzi. Angithi yasithi selele silapha. Sithi inkonzi nje uzolifaka la ulimi lwakho. Ngale nkathi uphuza amanzi usenkonzweni ithandazwa usiza lesifo. Mina ngiholo ngempela umfundi uzophuza amanzi eshumayela. Amen. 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 Bingelela ingane zenkosi egameni lenkosi. Sesikhona nje bazalwane sibizene nje bazalwane singomama besililo. Amabandla ngamabandla ukuthi manje sizohlomsana.
Phelile indaba kaSonto lami manje. Phelile nje indaba uthi ngisonto yaphi mina. Into nje lesiphele kudala. Isikhathi manje sokuthi sihlomisane. Ufike nawe nofika nakho ongenakho ukuthathe. Ongenakho ukuthathe nami engenakho ngithathe. Amen bazalwane. Amen. Ngoba manje sibhekene nani? Sibhekene nokuqhumba phansi umbuso kaSathane. Amen. Siyawuqhumba kanjani umbuso kaSathane usesesontweni lakho? Amen. Usazothi mayikhuluma umntwana kaNkulunkulu ethi uNkulunkulu uthe uthi wena kashonge esontweni lakho. Amen. Namhlanje kuthiwa iphilisa lidliwa kodwa abafundisi babulawa ukuthi ngoba kashongo kimi. Akangitshelanga mina. uNkulunkulu seyahambe ngqongqoza yonke imizi yabafundisi. Ebatshela ukuthi iphilisa lidliwa lo yedwa amtshelile akakalalelwe. Ngoba kuvelanga esontweni lami. Amen bazalwane. Amen. Amen kanze Nkosi. Amen. Iloke nje ivangeli leli bazalwane esaliphiwa kuthiwa amatshe ke bazalwane ngoba hey kunzima kulula. Ngoba sisho ukuthi njengoba sithi asilidli iphilisi into asiguli. Akula ngempela into okudlala. Kafika umfo kaSathane athi mina nawe sitiki namhlanje. Uthini? Usasho. Ugule mntaka baba ugule into mina nje ngingangasa nje ngisho umhlane. Nangibantu wangibona. Angishile ngempela nje unika umhlane. Mbangeli wami. Basho nje ngishile umhlane. Wakhala uba wathi mama usuyahamba ngoba nomkhulu kwabonakala nje seshini. Ngishaya ngempela. Yangishutha lengane ngoba ngiyibone yangishutha. Manje ngisuka ngisho kodwa ngazobala ngashumela ngafaka ngishubhoti. Ngashumela ngafaka ngishubhoti. Ngisamala bekhula bheka phezulu. Ngoba nantawo noSathane. Amen. Amen. Akungakho ukuthi asigule. Amen. Siyagula. Amen. Akungakho ukuthi asigulelwa isingane, siyagulelwa isingane. Amen. Kodwa nje uhlale ulinde. Ithule lingonyami ithule madoda ubusuku nemini. Ithule njengathi uJesu akazayiko. Bathandaza abazalwane ngathi nje abeka ithule. Akathule mhlambe 4 weeks yonke inyanga yonke ulela ungadli ungenzile uthi ungakwazi ukukhuluma. Ayithulele. Mhla uyofika one day kube ngathi awukazi. Amen. Amen. Mina ngishanga stroke umporo. Umporo angishanga stroke. Mina ngibasibonga. Umporo angishanga stroke. Wangihlaba ngenalithi yabona ngalesikhathi kuthiwa awumukeli i-private number. Amen. Yakhala ngeza i-private number ngasuke ngayibukela ngathi halo kanti nalithi kambo. Ngishanga ngahla phansi. Ngavuvukala lonke lesite la red ngaphuma ulimi lomuntu ungangengani nawe ngiyalo yagoga ngakutshela ngithime ingane zami zawulanda ugogo uNgcobo ipene lapho ithanga lingaka umlenze umgaga yonke isite libovu kwafonelwa ubaba eMbombela waya ku-stadium saseMbombela wafonela ubaba kwathiwa baba ngeke usamfica akasakwazi nokukhuluma ulimi seliphumele masithi salibuyisela luyeki. Amen. Amen. Kahlala abazalwane lethandaza luyagogo nengane zami ithandaza kube ngathi kanjalo. Ngawa ekseni ngo7 ubaba wafika ngo3. Amen bazalwane. Amen. Ngagijima indoda yafika ngezwa ngamadimoni mina ukuthi nange jike ephudula amadoda awu3 emfishane encanyana umpoko emfishane encanyana bathi laba babili hey asabeni nangu manje kwanise jike ephudula abantu lokufa kuphethe abantu lokufa kuphethe obalesayo bathi nange sejike ephudula ugogo lona ungazi waye ephumile ugogo eyofunani phandle lathi lele linye kuthiwa sobuya naye angihambi la ngiyamthatha ngiphuma laba abanye baphuma nge-first aid. Amen. Bathi wathi lokuthiwa sobuya naye umbholo uthe sibuye naye uthe sibuye naye kwahamba omunye umama engiyele kumbholo. Amen bazalwane. Amen. Ngiyamazi nalowo mama ukuthi uba mina bonke abantu abangiloya ngiyabazi. Amen. Bonke kodwa nje wathi uNkulunkulu ubathanda ngeke ngihlangane naye omunye ongiloyo
ngithi ninjani mfethu ngithi sizaphila ngithi ngifane composite mfethu siyangimhake ngoba siyazana nawe uyangazi nami ngiyamazi siyahlangana Amen. wathi maye ingena iveni ithi hamu lathi awunanga umuntu ekwanisa ukungishisa laphuma nahamba lathi bathuma nihamba ngajamba ngangilele phansi kanje lo gogo wahlangana nami nomlenze ongaka ngithi uyesabela ngoba wami eminyango ubaba wayezothi qanjwa amanga kuba akalitholanga ulimi kuba kangitholanga ngingaka amen wayezothi ngibizela amahala amen wathi sesiyolala ngase right ngoba ngihlalele uNkulunkulu ngalinda uNkulunkulu bathi uJesu uyaphilisa kodwa nje mase kunjalo bizani ambulance engabe lo kade uthi uyaphilisa useyephi phela useshone ephi musukhuluma njengabantu abakhonza amadlozi amen abathi nangu sefile usehambile kodwa kusasa bayakuye futhi bayocela inhlanhla usukhuluma ke wena uthi Jesu uyaphilisa kodwa nawe masugula futhi uyahamba uyofuna ukuphila amen bathanda sathola leli ivangeli ke bazana ningadlanga ukuthi nje nabo makoti bakho makoti abazalele ekhaya baqanjwa namagama umntana ke kwathi ubani kahle Cilongo mntana washo ngilosi yakulo Cilongo lo mntana wakhe wazalwa ena 7 months eyiplastic eyiplastic engekho amathambo sathi sithi sibone hawu sizokuzokwenza nayo into le akabi lokho finyelela kuyebuza sakhulekela kunjalo nje namhlanje uCilongo wathi uNkulunkulu ngoba wathi bayizoza wathi vulani iCilongo wathi nihlabelele umthombo waseGolgotha iCilongo amen oh mama batethethu injalo ke bazalwane ivangeli lasemajini ngoba kuthiwa manje nje kuba kanjalo bazalwane sebefakazele omama sithe abake bafakaze ukuthi bazalwane baphilile bathandeka njengoba ngisho nje indodakazi yami ukuthi yashonela indoda incane bazalwane kwaku chain le kuthiwa ngayo ngezulu ichain iqalekiso Traditional cases. iqalekiso zakithi ukuthi make washada nje indoda yafa iqalekiso zakangubane lezo intombi zakangubane sikhona ngamakhundela ngeke ishada ngoba make yashada nje indoda yafa umfazi insizwa yakho make yashada nje unkosikazi uyafela kwaloyo kwafindwa amen izinto enihamba nazo nikholwa amafindo enihamba nawo ekholwa iqalekise enihamba nazo nikholwa amen washonelwa njengami mina ngashonelwa nami ngishade nje evangelini kabusha ngashonelwa ngizalwane ubaba wakhe wangishiya naye futhi ena 8 months ngashada 2 years ngazoshonelwa futhi ngina 8 months is the same okunamanje kube lo shayina nginqamlanga ngabe sewuthunge ibiyozi bese isizukulwane ngeyisizukulwane sewulele ethuneni kodwa uyilikhola ukuthi kade usindisiwe kodwa ushiye iqalekiso ngeqalekiso kwathi ngo2013 wathi uNkulunkulu angihambe manje soyinqamule ekhaya eMsika sahamba sanqamule eMsika sahamba nabazalwane sayokhuleka khona abazalwane imvukuzane yayivukuza imishado ivukuza inhlanhla ivukani kwase ekseni la inyanga imvukuzane iphuma lapha emathuneni ihlangene lemvukuzane ebulala lomuzi ebulala namadodakazi la ekhaya ihlangene nobaba mkhulu laba bahlatshelwayo ilala nabo lapha emathuneni ibuye usuku izovukuza la ekhaya bayithulele idlozi kangeke likhonza noma ngabe kushoda uNkulunkulu amen bathanda kwakhulekwa abazalwane kwakhulekwa
umuzi wakithi awukho ofana nawo manje. Awukho. Awukho manje. Amen. Amen. Mina nje mina sihlale neqhebu lami. I'm sure manje na 40 ngishadile noMatekwane. Amen. Angena evangelini zaphuma lezaqhaqhala zokufelwa amadoda. Yeah. Yini lo iphethe wena engasuki kuwe? Waza kuthi esisuka kuwe. Umuhle ngemuhle ngisibazaza. Amadoda enshintsha. Uqinisile uma Muslim. Yo. Awinyanya into ingane yendoda ekuphikile. Yo. Ngoba manje isuke ifane naloyise. Ukhona okufishane ongesibongo esingake ngazala kwindoda le yangikhipha amazinyo. Hey, angiwenyanya. Amen. Awaza madoda, mayiphika ingane zakuthi afake isihlungu ebafazini. Ukuthi afake ububi ebafazini awazi. Futhi yona la uyisayiphika ngempela iphuma nje uye ngisho ukukhuluma. Ubale uhlelo ngizoyiphakela ngithini. Manje ngingathatha isikhathi ngisazosukuma umamfundisi bami. Ngisazosukuma umamfundisi bami. Ngivula nje indlela nami njengomamfundisi ukuthi bazalwane sizocobelelana la ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Amen. Ngiyamkhonza impela uNkulunkulu. Kodwa nikazi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Amen. Ususindisiwe usumntwana kaNkulunkulu othethelwe izono kunendlela ehanjwayo. Amen. Awugcini lapho. Uyabona mawususindisiwe usumntwana kaNkulunkulu othethelwe izono ungenwa ngapha phezulu. Babuse kuwe njengesangoma esingenwa ngabaphansi sibuse kuye. Amen. Uyakulawula uNkulunkulu masusindisiwe akulawule awenzi noma ngabe yini oyithandayo. Amen. Sabe sindisiwe abantu kodwa umuntu bazalwane entweni zabezo akashoti. Entweni nje yasemhlabeni ayakashoti inkosi yami. Entweni yasezulwini futhi akashoti inkosi. Amen. Amen. Uyabona mawuse ubantu bazothini awalithathi leli. Amen. Hayi ngiyahamba nje ngiya ekhaya kwenziwa nje ibirthday kamntana kasiswami bazothini lingekho. Bazothini. Uthi bazothini abantu wena ungekho uthi Yesu yena uthini ungekho. Yabona nje mase njalo mina ngikubuka kahle idakayi ngempela kahle. uNkulunkulu ufuna ukuthi uzidele uphume ezweni uphume efemelini yakini ehlotsheni zakho zenza lokhu baze bazi ukuthi loyo mongaya kwakhe ngesonto ngeke umthole. Amen. Hallelujah. Hayi asazi ngoba ubani siyamdinga uma uBhili siyamdinga kodwa mhlambe njalo uzothi uyafika kutshelthi enkonzweni. Hallelujah. Yeswa bantu bafika bethi hey ekhaya kwenzeka ukuthi ekhaya ngeke kwenzeke wena ungekho ngoba wena onje uthi bantwana bakwethu enkonzweni. Enkonzweni namhlanje ukuthi nifike kabi yazi ukuthi nifike kabi ingane zenkosi namhlanje nje kuyakhonzwa. Njengoba nje ngiyakhona nje namhlanje. Abantu abangakhona ifamily yakho mayiza kuwe ibe nomgabazi ukuthi siyomthola noma ngeke simthole na. Emgwabeni uyatholakala. Kuphi emaphathini uyatholakala. Emadisco uyatholakala. Amen. Amen. Uyatholakala. Abanye bazababe nomkhuba wokuthi uhlatshelwa amadlozi. Athi ngiyaya kodwa ngeke ngidle ukudla kwabo. Ngizomane ngithenga iKFC mina nejuice. Uyaphi? Amen. Laba bahlabela amadlozi bakhona la. Amen. Sikhona izangoma la. Ngeke bawuthini ngekho. Bawuthini ngekho. Into eyenza lokho yazi abantu abajwayele ukwenza njalo. Abantu amathele efamily abahluphekayo. Unkosami ngizodlani ngoba bayangisiza.
kodwa ubuye uzoma la uzothi uJesu Kristu inkosi. Mina ngumntwana kaNkulunkulu ngithethelelwa izolo. Amen bazalwane. Afulathele uNkulunkulu. Ingakho lokhu nikhuleka ingaphenduka. Nimile ngicabazile. Ngale nkathi ukhuleka noSathane uyaphephetha ngalolu. Awuyo ukukhuleka ezulwini. Fanele mawuthatha uJesu umntwana kaNkulunkulu. Phuma kubantu bethi. Ha? Phuma kubantu bethi. Amen. Amen. Thina sange sasho nobaba thina uba mongameli washonelwa indodana kasisi wakhe eqala ekhaya ihlala ekhaya. Yashona Monday, fanele Saturday ingathi. Sathi wathi thina sihamba siyeswazini enkonzweni. Amen. Sathi siyahamba siyeswazini. Bathi ke hayike ngoba nizohlalisa abantu noze nibuye kulela viki nizozizwa umamezala wahamba waye esitolo wayokweleta konke ukudla. Safika thina kumanzi imesa amarama nojamu uthathwa nje kuthoswa nje wenziwani. Safika thina amaphepha uthuka amahehe bangaka kuthiwa sizokhokha. Kodwa nginitshela ukuthi bazalwane lentshumayelo angilibali. Nginitshela ukuthi ngalelo langa ezongcatshwa lo mntwana lona kwezinkosi uMurena. Kwathi lapha emangcwabeni kwabonakala imoto yenkosi yehla nje. Inkosi uMurena akahambe eSuthu. Amen. Kwamisa itende lapha emangcwabeni uMurena uza no custard uza no salad uza na yonke into uMurena. Uyangizwa? Kwababaze ukuthi uMurena uzongcwaba kanjani. Uthinta uNkulunkulu ngoba sibene inqubo. Sokuthi thina ngeke siya ukuyokhonza uNkulunkulu ngenxa abafile. Nibanjwa izidumbu noma ilele emoshaya. Amen. Amen. Oh, isohamba sabuya kwangcatshwa. Sithe sibona leli phepha uMurena wayene supermarket enesitolo. Sahamba saya kuye sathi hayi baba sizodlula mama kwakumama sizodlula kuwe sikhokhe masesihamba. Wathi ningakhokhi lutho. Amen. Jesus. Hayi siyabonga Nkosi bebadlo jamu namarami zamaza kaThixo. Ziye ukuthi imroho. Hayi siyabonga. uNkulunkulu mayifuna ukwenza izinto wenze izimeni zakho. Amen. Hlukana nokuthi ngenzani uNkulunkulu ngoba nginje. Njengoba unjena nje wena salofo zenza ukuthi ube nje. Ngoba ukhalile kuNkulunkulu awenzi intando kaNkulunkulu. Ukukholwa akusikhona ukuthi usindisiwe. Ukukholwa ukwenza intando kaNkulunkulu. Ukukholwa ukulalela uNkulunkulu. Ukukholwa ube yindlela lasezwini. Amen. Amen. Ungayi ukuthandwa. Amen. Mawukholwa. Amen. Bathi behlangene benza yonke into kumnandi kukuhle kwenziwa ukuthi umntaka kadadewethu uphasile uphase kahle uthola imendlela benza konke makuthiwa inkonzo uthi ngenkonzweni mina. Amen. Ngoba ngempela ngale nkathi wena uthi uyenkonzweni angithi uzofika umthandazele. Amen. Amen. Hawu Nkosi bahlangene babonga umntaka kadadewethu uphase ngama-excellent Jehova. Ngiyabonga baba. Amen. Amen. Noma ngakuthiwa kuxatshene ekhaya kuthiwa kuzolanyulwa woza sizolamula wena wathi kulungile lamlani lapho kodwa mina ngiyotshela umlamulo omkhulu. Ngiyahluleka bangibizile bathengise. Ubani wena? Ubani uzolamula? Fika uthandaza ukuthi Nkosi angiyanga behlangene. Lamula Jehova, lamula uNkulunkulu. Bathi ngempela ulamulile. Uje ufakazelo yibo, ulamulile uNkulunkulu. Ulamulile njengoba ushilo. Shona into yenzeke kubantu. Kuze bambone lo uNkulunkulu omkhonzayo. Kuze bambone lo uNkulunkulu omdumisayo. Uhamba zonke izinsuku esontweni kodwa ngaziwa lo uNkulunkulu omdumisayo. Isono sokuqala naso yileso. Awuyo suri. Amen. Hey. Uphathi igama kaJesu ngakuphathi into zezo na. Umbethele uJudas Iscariot. Hayi. Mina umfoka devil madoda namadevu akhe lentshebe yakho uzazela. Uthi ayilo
umthinta noma ungamthikela ebusuku ngeke umthinte. Ngoba mina ngamzonda usathane wangihlukumeza. Angazi ukuthi ngathi sengithola ivangeli ngibuye futhi ngizosheba izinto naye. Amen bazala. Amen. Kufanele mawusindisiwe ukhona umntwana kaNkulunkulu uhamba noNkulunkulu. Abantu bakini bakubone. Ifamily yakho ikubone. Uyoqaqa uziyoqaqa iqhale isokini. Hayi ukuthi uyobaqaqela ngoba benze. Mina nje khanga ngayiqaqa bakhululekile free. Bale imonto manje banayo yonke into. Ngoba liyamvukuzana ngithi ngayibulala. Hamba ngoJesu wakho. Basi nabantu bakini. Ukuthi wathwala ingadangada. Ingane zakho zazi. Ukuthi umama mayithathandaza. uNkulunkulu uyehla noma ngaba sikhona. Mina nginawo umntwana owazalele ekhaya. Ngiqeda nje ukufika ematsheni mina ukusindiswa kwafika izwi lathi khulekela lo line. Ngangino line abayithu bathi khulekela uyele uthi imama nake nazonekwa la wami. Amen. Awama amanake nazonekwa la. Ayikho indodakazi yami eyoneka amanake la. Namhlanje angikaze nginekelwe intombazane mina amanake. Shona ngithi yakholwa ngithi wena uNkulunkulu angithi wena umdali. Shona phela ngithi unaye. Shona sifwe. Ukenesisa uthi wamdala umuntu wamenza umfanekiso wakhe wambusisa. Ziphi ibusiso? Zintshontsho usathana siyilandeni bomama. Lokuhlangana sesihlangane namhlanje ake kuye ukuthi kuyaphela. Ake kuhlala ukuhlangana sihlangane nje ukuthi nje siyolanda noma yini eyantshontsho usathana. Manje abantu banikhohlisa labafundisi bena abanikhohlisa ukufa. Ngike ngaya kwenye inkonzo mina kunyuye. Kwathiwa njengoba kunyuye nje ziyehla ibusiso. Ziyehla bagcuma baze bashaya ufindo. Akukho ibusiso ezizolethwa wena ukuba wena unqoba usathane uNkulunkulu bese isingilosi iyolanda lezinto zakhe zantshontsho usathane. Amen. Angazi nyamina kunini ngithandaza akangiphenduli angazi wangilethela emhlabeni kuni ngenzani kuwe angitshele uNkulunkulu ukuthi ngonani kuwe ufuna ukutshela uNkulunkulu ukuthi wonani kuye awuzazi wena ukuthi woneni ubani nje phakathi kwena ongazazi ukuthi wenzeni kuNkulunkulu ngoba unembeza ukhona uyakutshela ukuthi nje okwenzeka nje awenzanga kahle manje ufuna ukuthi uNkulunkulu ehle ezulwini azotshela wena hawu nawe bakhulu webasindiswa abakhulu kufa. Amen. Amen. Mabhedi izinto nje kwakho asikuthi konakelela kini. Asikuthi konakelela kini. Amen. Hamba komama abanye abagcwele uNkulunkulu. Maria, sifuna Maria manje. Amen. Sifuna Hana manje. Okuzothi mawufika nenkinga yakho inkosikazi ikhuleka izibibizela izindebe ikhulekela inkinga yakho ingeke futhi iyotshela omunye nibulawa ukuthi anginasizivikelo sesifuba niyaheba. Yingakho nje inkonzo yokuvuma izono ngeke niphathe inkonzo yokuvuma izono ngeke niphathe. Yabo uNkulunkulu mayizokwenza inkonzo yokuvuma izono ukutwist ingqondo. Amen. Mina nje bekhuluma ekuseni ngisazi ukuthi bebethini. Angisazi. Njalo. Noma ungabuya khona manje uzothi kade ngithi kuwe waphendula wathi ngithi ngiyashaya lapha. Ihambile lo nto. Mhlanga khumbula isono sakho kufanele nami ngiyovuma. Amen. Inkosi. Izono ziyavunywa bakwethu. Amen. Izono ziyavunywa. Kunje sekuthandazwa uNkulunkulu engasaphenduli inhliziyo imbi ngumkhohlisi. Asisho thina izono zofebe. Akekho umzana nofebayo. Kodwa maya isigubhu ngaphakathi. Maya sikuthi maya embizeni. Imbize yashwa ubani umfazi waseSamaria. Yeah. Maya imbiza. Igcwele ngoba wayishiya nje yena. Wayibona ukuthi manje sengihlangane noJesu ngeke ngisahamba nale mbiza. Amen.
wathi ngeke ngempela ngisahamba wayishiya lapho wagijima ngoba kube wabuye wayithatha wayengeke ayihambele endlela ngoba lapha embizeni kwagcwele nobufebe lapha embizeni kwagcwele namadoda abantu ziyashiywa izinto zomhlaba masuthatha lo Jesu ushiya uzushiya nabathandiweyo nguwe amen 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 awufuneka ukwazi bomama namhlanje ngizele khona isiqoqene nje zazi ukuthi ubani njengoba usindisiwe nje mama zazi ukuthi ubani zazi ukuthi ubani uthi uNkulunkulu wamdala umuntu wamenza umfanekiso wakhe ngenkathi edala umuntu emenza umfanekiso wakhe edala udaka elibeka laphansi wakhipha umphefumulo wakhe uNkulunkulu wawufaka kulolu daka awusacabangi ngani ukuthi lo mphefumulo ofakwe kulolu daka uyena uqobo uNkulunkulu amen ingakho umphefumulo mawuphuma kuwe ngeke ubone ngoba uNkulunkulu akabonwa ingakho namhlanje nje umphefumulo kuwa ngiwazi ukuthi uphetheni ngoba uNkulunkulu imfihlakalo amen kodwa nizazi ukuthi niphethe imfihlakalo nihlupheka nemfihlakalo nilamba nemfihlakalo nigula nemfihlakalo anizazi nomuntu ohlelekile ukuthi ubani owakhe umoya wakhe obona ngoba noma isidumbu sikhona la mayisehambile lo bathi uhambile ngoba basho ngabonwayo uphuma nalabo uvalwe khona aphume ngoba uNkulunkulu manje wayunje umumethe uNkulunkulu ngabona nje mina ngihamba ngitshela bonke abantu ukuthi angithakatheke awuzami noma unemfenyanyana yakho awuzami bona uThixo lohlanya wakho awuzami ngoba mina ngikho into engangithakatha la emhlabeni ngoba ngithi ngingomdali weintozo amen angithi mina ngoNkulunkulu mina msalo namhlanje ngizofundisa abomama ukuthi awuneyingane izalele ekhaya bopha uthi ngiyabopha mina ngoNkulunkulu la ekhaya akusuba namavezandle akusuba neyiphongo ezinde neyimfishane asadeleli nalezinto ukufa sidelela ngahle ngoba wazi noyiseloni nokuthi baphi mhlawumbe kudelela nje kufunza umkhulu wakhe nalo mkhulu wakhe awumazi kusho ngathi bangaside emzini wami bongo ezingane okongo ngiholile nami uholela wena amen siyabonga namhlanje sikubona baba mina ngeke ingane zami mina vulela ingane zakho inhlanhla usaphila amen nomna ngiyivulela zami hayi ngivula la kuvala futhi seziyazi manje seziyaqala zayingabazi hayi manje ziyazi kufanele nje mayifuna into ithi mama ufuna ukuthi hayi lo amen ngithi uNkulunkulu ngithi umzwile ukuthi uthe ufunani angithi bezotshela mina uNkulunkulu ngiyifuna ke futhi nazo sesiyakholwa ukuthi ngempela ngoba sesitshela ubaba nomama lento sizoyithola amen into lesanikwayo namakuzulwini from today sizophinde sihlangane nibiza inkonzo ezomama enkonzweni zenu sihlale sihlangane amen sifuna ukuthi masifika lapha kusukuma omama bethi ngafika mina ngakhulekela itifike zabantu abanesaza zamila idust haleluya ngomthetho thina masikholwa siwahambisa ama-CV amen asihambisa into zama-CV ha asikuze lokho nje uNkulunkulu uthumela ingilosi izokulanda ihambe yokufaka amen mase kuthiwa sibabhe yena ngempela uyikhulekele futhi ingane yakho uthi ngifuna ithi ifika laphana ibe inhloko iphatha amen mina ngiyathi inkosi yami mina kukho la ngaphethe khona angifundanga ngazi ngisho kodwa mase kuthiwa ngikhuluma isilungu sikhipha ngamakhaya ngoba ngingena nje ngingene amen amen namhlanje bomama bami ngiyanicela azofika ekhaya
special ey'nganeni. Uthi abantu abami bafunde kabuhlungu iminyaka emingaka kodwa sebehleli futhi manje ngizwile uNkulunkulu ukuthi ngokona kwami ngiyaphenduka. Namhlanje ngizonquma ngabantu abami babize futhi abantu abami ngizwile ukuthi kanti nje yini ngokhohlakele. Ngoba ngakwazi ukuncelisa ibele lenyama nakhula. Angisakwazi ngani manje ukuncelisa ibele likamoya nifumelele. Hey, ngumama wesililo. Amen. Umavula kuvaliwe. Amen. Asisho ukuthi inkinga yenu yini nifuna ingcebo. Khona omunye owakhuluma la wathi hey andlulwa. Kade ngitshela ubaba lokhu ngithi hey babu ulo angikhavele lamasofa la. Lamasofa lawa ayilokho athe ngokungakazalwa nalo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kwangakazalwa ngisho ufezile mina lamasofa enginawo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kwangakazalwa nalo. Ngizowakhava ngoba ngijatshuliswa yini neplango lawo liqinile. Ayisekho leli plango manje. Ukuba ngalilahla leli plango ngabe ngithatha. Ngoba ngithanda izinto. Ngibulawa yilokho nje. Kwafika lokhu yikho. Uyazi ukuthi manje abantu sebeze badiliza ngisho izindlu impela. Seziyadilizwa manje sekufakwa lezi ezinevuke ezinkulu, sekufakwa lezi ezine diliza indlu yami. Ngoba lento izodlula uhlushwe yini ngoba lento izodlula. Sinama quantum nje kusasa kuzobe ngaseyona le quantum. Kuzobe sekufika ezinye. Uyogijima nama fashion kose kube nini? Ugijima nama fashion. Umzala niyenelisi. Amen. Ungathanda izinto. Shasha labazalwane. Bible lamli. Ake sifundeni ke bazalwane ngisheshe. Engene umama mfundisi bami. Ke sifundeni izi chronic zesibili. Abahluleli naye. Sokuza kulo mthombo sikhona emhlabeni noma simuka lapha sidlule ekufeni. Sabona lo wafule wempilo ezulwini sambonga Sunchalo Sisekomi. Khuleke ngafunda before sifundizwe. Baba wethu engcwele Inkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho baba wethu engcwele sizwa kuthiwa wadala izulu lomhlaba. Konke wakwenza ngezwi lakho. Napha abantwana bakho nasisizwe sakho naluluntu lwakho. uNkulunkulu wethu engcwele nabo mama besililo abangani bakho okwathi mawucabanga usemazulwini ukuthi indodana yakho uyoyihlisa ngoba nemhlabeni wabona labo mama ubabeke isibeletho esi-elopreyini yokuletha abantwana emhlabeni. Ngakho ke Nkosi yami nampa namhlanje Nkosi yami inkinga zabo zonke emakhaya abo siyayiqashula. Amafinda abophile siyawatshisa ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Abahluleli 9 mfunde ku-50. Abahluleli 9:50. Abahluleli chapter 9 verse 50. U-Abimeleki wayeseya eThebesi wamisa malungana neThebesi walithatha. Kepha phakathi komuzi wawukhona umbhoshongo oqinileyo. Babalekela khona bonke abesilisa nabesifazane nabo bonke abomuzi bazivalela phakathi benyukela ophahleni lombhoshongo. U-Abimeleki wafika embhoshongweni benyukela ophahleni
lombhoshongo. Amen bazalwane. Sikhuluma ngempilo abazalwane eyayihlasele kumaFilistiya. Amen bathandekayo. Sizwa kuthiwa bathandekayo uAbimeleki wayesebulele ngathi wakwazi washisa imbhoshongo emibili bathandekayo. Eqeda nje. Eqeda abazalwane eqeda. Amen bathandekayo. Eyehlula impi yakwaIsrayeli. Amen bazalwane. Ngizwa kuthiwa waze wahamba nanengcebo zakhe. Wafike wagawula amahlamvu. Wawahudula amahlamvu. Uthe maye wahudula amahlamvu wafika embhoshongweni. Wazungeza umbhoshongo wawalayitha lamahlamvu. Washa umbhoshongo unabantwana bakaNkulunkulu phakathi. Amen. Amen. Isikhathi lesesikuso bazalwane bayabhubha abantu bakaNkulunkulu kodwa amaKristu agcwele eMpumalanga eNtshonalanga iNingizimu Nyakatho. Usathane uyakhokhoza. Amen. Uke wangibonisa uNkulunkulu ngenkonzo yokukhuleka ngo12 ebusuku wathi kube onke amakholwa akhuleka ngo12 ebusuku angcwele ahlambulukile wathi usathane ngaba kaphumeli ngaphandle ngakuhlala egoqobele ekhosombeni lakhe ngoba ngenkathi nikhuleka ningcwele emakholwa kwehlisa ingilosi ezulwini ziphethe umlilo sizoshisa la emhlabeni azikwazi ingilosi ukusebenza emhlabeni ngenxa yokuthi zingumoya kufuneka nina njengoJesu akakwazi ukusenzela izinto wethembe thina ingilosi zihlele ezulwini azenzi lutho zigoqa izandla ingilosi ngenxa yokuthi amakholwa ayathandaza impela amakholwa ayakhuleka impela kodwa isinengiso kuNkulunkulu ngoba nezinto uNkulunkulu angayithandi amakholwa wafana noEnoki okuthiwa babemthokozisa uNkulunkulu okuthiwa baze bahlwithwa ababona ukufa amakholwa amthokozisa uNkulunkulu. Amen. Abangani ngisho nalabantu beswe ahlanganyela izinto zabantu beswe amaKristu. Amen. Baphela abantwana bakaNkulunkulu. Namhlanje abantu bagcwele ibhedlela kodwa bakhona omama abathandazayo. Namhlanje abantwana bethu bagcwele emajele kodwa bakhona omama abathandazayo. Amen. Uzokutshela umuntu ukuthi ngiyathandaza ngiyafasta noma ungafasta amathumbu akho abemhlophe. Mangahlangene noNkulunkulu ungayazi imiyalo kaNkulunkulu. Amen. Kunemiyalo ekholweni. Kunemithetho ekholweni. Okufanele uyigcine masukholwa. Awudingi nje ngokuthi uphathe iBhayibheli. Awudingi nje ngokuthi uyathandaza. Awudingi nje ngokuthi uyashumayela. Uyolahlwa nokushumayela kwakho. Isono eninaso amaKristu namhlanje ngizonitshela bomama besilisa. Isono esinaso labantu laba bayagubha ngaphandle. Abazi ukuthi bazophenduka kanjani abantu ngoba nani nifana nabo. Laba bantu kube nina aniphathi envelope ezibrown emaklinikhi njengabo njengoba nikholwa ngabe sebephendule ngabe babalekelekile. Baphathi envelope ezibrown nje babe emaklinikhi from 4 o'clock beshaya ilayini abantu bakaNkulunkulu kodwa nikhona nina nithi ngabantu bakaNkulunkulu abathethelele izono niyongena kuliphi izulu abantu beshaya amalayini emaklinikhi nikhona. Nongena liphi. Amen. Isono sokuqala nje ngisho abafundisi benu nibatshela ukuthi ngishilo. Isono sokuqala esokuthi abaphila ivangeli abalokuphila abantu abangakholwa baze bayodla petrol badla amagundane badla utshani nithi ngishumayele nangabe emasontweni enu nithi sebedla utshani sebephuza petrol wenzani wena abantu bakaNkulunkulu bephuza petrol ubatshelile ningalo Jesu ukuthi ozani uJesu uyaphilisa umbone ephilisa wena uzobatshela kanjani ngoba nawe uphilanga ngeke ngishumayele into engayazi angifuni ukushumayela into engizwa nomunye umuntu.
Amen. Angifuni ukushumayela into engizwe nomunye. Ziphi izalakazi? Wonke osanza kanje yabona kufuna ngizofaka amankokosi la. Awathi thina sihamba kanjani ngoba abasindisiwe. Amen. Ngikuka ngisaka yini? Bafaka la. Nifaka amankokosi. Ayisabani. Nifaka amankokosi. Kuka ngisakazi. Ngikujesu. Afike fakibo ke ngabone ehamba ngodondo zathi mama uyathakatha uzozizwa. Ngoba ngithole sinda lokuthakatha. Akusathana hayi othi ngikusize kubalansa nayo induku. Akathi usathana yena ukuthakatha uthi bamba nayo induku. Amen. Umbashongo abale abantwana bakaNkulunkulu eSouth Africa bayakhala abantwana bakaNkulunkulu eSouth Africa bakhala baze bakhala ngisho eParliament abanakho ukuthula Nkosi yami kale zethu ikhala ngisho ezikoleni zikhonza nenyanga nezangoma kodwa ngikhona abaKristu. Amen. Amen. Fanele sithathe ivangeli eliphetho. Amen. Ukuthi noma ngabe ungena ebhasini abadimoni aphume abantu. Amen. Shaya ngesithunzi sakho. Idimoni ikhanje. Nikhonza nama-satanists ey'nkonzweni zenu. Ama-satanists akhuluma iy'limi. Ngiyabona bazana lezi iy'limi eniy'khulumayo ingozi. Mina lezi iy'limi lezi mina ngisibonile. Amen. Wafika isatanist enkulu la izobulala ubamahle kwayo. Yayishaya ilimo ongakazi uyibona. Ngenkathi ekhuluma ngelimi thina siza ukuthi ubize uSathane wakhe ukuthi uzobulala impela. Amen. Mama. Ikhuluma indoda ishibeshele emachini abakhanana. Nathi ngempela sikhona asiswa. Ukuthi uthi mthathe. Cha mina ngeke phela ngeke. Kukuthandaza into engayizwa. Hayi, ngeke ngisavuma. Ngeke ngibone kahle. Angisho ukuthi izinto zinhle. Ngoba mhlawumbe ngiyazi ukuthi kuthiwa mina ngisho. Hey, ifika indoda ubaba akaguli ngaleso sikhathi. Akaguli indoda, isaguli indoda. Ifika indoda ithi shemele kashina. Sijabule nathi sibe umuntu uzosithandaza. Kanti utshela uSathane qinisa. Hey. Qinisa Sathane. Nkosi yami. Insizwa umvangeli esontweni. Umvangeli esontweni la ugift. Umvangeli. Hayi wambu kodwa lezi ngane lezi leyishilo lezi. Mama lo gift wakho lo ayibona. Hey khanda sindaba. Akuzona umuntu ukuthi uyashumayela lo muntu. Lezi hayibo mama kwathi mayembula uNkulunkulu wembula wathi wembula ngani kwakhulekwa uba bengachamu. 3 weeks isekwaba ngakho. Makuthiwa indoda makuthiwa iyochama ibhatha yefastela yephuka buhlungu phambisi abambi ibhatha lingasha ukhamba uphuma ubophila ugift usehambile bazalwane sasibuya komoya ko Pick n Pay uya-apply ama-Pick n Pay sesibuya ko-Pinville uya-apply amabhusha uthi uzoshada ngoSeptember. Yabona nje uSeptember kalungile kuma-satanist. Uzoshada usehambe wayo-order ngisho ama-uniform azogqoka. Samba naye njalo. Hayi mina ngumngani wakhe samba naye. Kanti uNkulunkulu wenzela ukuthi ngibone yonke le mkhuba yenza. Uthe mhla sikhuleke ibandla likhulekile ubaba waphila. Wathi ngena wathi ubaba ngithi ubone embhedeni mayithi embhedeni ubaba ngekwathi wathi ubaba ngathi nange sofeni wathi mayithi inhlaba
wathi ngenzani emhlabeni, wathi ngenzani, wathi ngenzani emhlabeni, wathi ngabulala ubaba, wathi wayisebenza nalo, walethwa yilo njalo. Wathi ngenzani emhlabeni, wathi ngabulala umama, wathi ngabulala udade wethu, wathi ngabulala umfowethu. Manje futhi into zami zonke futhi angisayitholi. Ngathi into zini? Angazi phela mina. Ngambulekela kudala, hayibo, ubethe nje sikuthi wambulala nje. Uzoba nezitolo kumele ngawusha ube nani? Yo. Waphuma waqoqa impahla zakhe ngalelo langa wahamba. Awadlala amadevil worship. Likhona elinye abafikile last week. Thina fika njalo ke la. Hayi. Afika. Angithi vange 2000. Ngiyakhala. Ngikwazi 2000 noma 5. Ayimali ngani? Awu nomnqosho wathi. Bathi uNkulunkulu ayithathi dlana wena thula phansi. Sahamba sayo grossa lapha yangi ngazi ngangiyogrosela bani. Mangifika lapho uthi ngiyabhadala ngasibhadala. Wabhadala. Imali yangena esikhwameni igrossa ngayidlela. Ngamqosha imali igcwele esikhwameni. Ngathi imali igcwele esikhwameni igrossa ngipakisha wathi uNkulunkulu ichele ngegazi kaJesu udle kodwa ke isathani isikele izoniqeda. Hey. Ngafika la ngathi hey wena nawe phumani njengamanje hambani. Babe khona abazali. Akufuna kube yigwane entweni kaNkulunkulu. Ngathi phumani ngathambani. Amen. Imali igcwele esikhwama nginandabani. Uyabona manje siyakhuleka abazalwane. Sibe siyokhuleka nabathwele. Abathwele manje inkalangatha ngempela into okudlala. Imfene uyibona ngamehlo, isigubhu sibona ngamehlo. Sakhuleka sathi hoyi. Sigubhu ufana wena. Kodwa yonke lento yalomuntu le ingalinge iphela. Yebo. Ngiyangizwa ukuthi ngini. Amen. Mangabe unemonto ezu100 ungalinge kufene yodwa. Amen. Mangabe uneinkomo igcwele isiba ungalinge kufene yodwa. Ngoba makholwa nibabi animazi uNkulunkulu. Amen. Umuntu nkosama yethu alele mase ehambile seyifile lento yakhe uSathane uyayithatha zonke izinto engathi uSathane akanalutho. Uyabona lezi zinto zabantu abathwele akuzona ezikaSathane. Lemfuyo engaka nalengcebo engaka wayeyiphiwe lo muntu ezala emhlabeni nguNkulunkulu esiswini sikanina. uSathane wabona ukuthi ho wena ucebe kangaka wafika esethi hamba uyothwala. Hamba uyothwala. Ziza nje izibusiso wena ziza nje izibusiso seziza phezulu kwesithwalo wena uthi isithwalo. uSathane akazabe nalutho. Yonke into nayo wayinika uNkulunkulu esiswini sikamama. Manje laba sibakhulekela sitha uhambi nalutho sigubhu awuhambi nalutho tikoloshe hamba wedwa. Yake sahambisa imoto thina sidinga kangaka. Mina ngeke. Angeke. Noma manje sumahambisa nje kade sihambisa umhambisa nje nesithuke siyakhona ngofike ngishuza ngithandayo. Ngitho ayiphele ngiqoshe utikoloshe kusele lethale. Abanga isohlala nabo. Awubeki phela mina. Kade ufona omunye le Natali imbuzi zakhe zizele nga3. Kade nembuzi ezu16. Namhlanje zu44. Ngathi angikunakile kwenza kanjani? Usungaphika akakhuluma. Uyazi ukuthi inkomo zakhe zizazala kanjani? Umama wakho uzayincelisa iphotela. Yebo. Ayincelisa umjobo. Sizala inkomo. Akuzala imanje. Ya. Asidali imanje. Ivusiso ziyabhala. Sakhuleka nishotwe. Amen. Sakhuleka inkomo. Zazala inkomo. Wathi ukhokho mama tefane manje. Nenze njani naka amathole sayigcwelisa. Inkomo zayisakwazi ukuncelisa. Ngathi phela umjobo usengeleza ufaka idemo. Amen. No. Wasikahle. Umntwana wabo wafika efohlo kaMathabu. Eshawa iqhebu ngewisa. Amfohloza ukanimuzi umfohloza mama uthi amthithi ukuthi ufohla Mathabu. Saba samlanda.
Wathi efika ekhaya wabona ibhola samkhulekela nomama Masuku. Uzodwa Masuku samkhulekela sasiyomlanda. Wathi efika ekhaya wayibona ibhola lisebaleni ucela umusa. Sisathi phela sazomphakamisa. Wahla wakhashela ibhola. Wahla wakhamanga. Asafikile uSimakade. Usukhonza uNkulunkulu kwayiChina iHong Kong. Hong Kong yaseChina uNkulunkulu wakhohlele endlini kwakho. Into njengensilutho njengakwenze lutho yathandaza kuyebuka. Ngulusa amehlo njengedlozi uNkulunkulu amkhonzayo. Qhubeka. Verse 52. Verse 52. U-Abimeleki wafika embhoshongweni walwa nawo. Wasondela emnyango wombhoshongo ukuba awushise ngomlilo. Owesifazane othile waphonsa imbokotwe ekhanda lika-Abimeleki wachimiza ikhanda lakhe. Amen. Yathula inkosikazi yathula yadla amathambo engqondo. Nizowadla kanjani amathambo engqondo senabuka amafoni nje? Ulala nethombe zamafoni umzalwane. Uzophupha kanjani izinto zemfihlakalo? Abalana nawo la emafonini uyababuka. Kuthiwa yadla amathambo inkosikazi yathi sengizwile ukuthi usebhubhise ibhoshongo embili. Yangizwa? Musubheka ubaba ekhaya lakho. Amandla amakhulu aphiwe umuntu wesifazane. Amen. Amandla amakhulu aphiwe umuntu wesifazane. Kuthiwa yathi 2 years usezoshisa lo wokugcina angeke. Eyedwa akuphilela uJesu wedwa. Usunucika kubafundisi, usunucika kubakhokheli, usunucika kubazalwane. Amen. Awusukani madoda. Kuthiwa yathi 2 years yafuna imbokodo. Yathi namhlanje ngizomphishisa. Weza Abimeleki. Kuthiwa yanqonda ngombhoshongo yakhe. Yambheka inqondile ifihlile. Mawula noSathane uyayifihla emkhulekweni. Awuhambi uqhamuka ukuthi mina ngiyathandaza. Kuthiwa yayifihla. Kuthiwa ithema isiza isithi sizoqeda. Kuthiwa yayikhipha imbokodo. Kuthiwa yashaya esikhaleni yaphihliza ubuchopho. Namhlanje singomama sihlangene sizophihliza ubuchopho kaSathane. Siphethe imbokodo nansi. Nansi imbokodo yakho mama. Nansi imbokodo yakho mama. Nansi imbokodo yakho mama. Nansi imbokodo yakho mama. Shala na imbokodo. Shala nayo. Yonke imiyalo la uyigcine. Noma izwe lingakuhleka. Lithi usagqoka amabhuluku umama. Noma izwe lingakuhleka. Lithi sewugqoka ingubo ezinde. Awusarelax awusenziswa. Noma singena ngibone. Ukhona sesikhona. Saya kuboka lena. Emhlaba yalinga sathi singena nje. Hayi ukikolosho wenza. Hola ngamele. Yafuna ikhabethe ukubolesha wisa zonke izitshe ifaka. Kwakuphahla. Ngaleso sikhathi angikhathele ukude kamhlaba yalinga. Ngikhathele kuda. Ngathi hayi bona tikolosho sobonana kusasa. Bona tikolosho. Kodwa kusana uyavalelisa namhlanje. Ngoba sesifikile bona tikolosho. Hawu ngitshela ukuthi ayisizwa le ayala. Amen. Tikolosho umfazi waphuma ngephasage. Hey. Amen. Usufikile ngoJesu wakho. Yes.
Amen. Umuntu osifazane uyinto enkulu kabi bazana. Amen. Ungayithathi kancane. Lithi izwi lenkosi lapha kuSamuel 6. Lithi Israel abaseGibhithe bahamba bayontshontsha umphongolo kaNkulunkulu kwaIsrayeli. Kuthiwa mabefika bewuntshontsha umphongolo kaNkulunkulu kwaIsrayeli. Kuthiwa umphongolo wabaxaka ngoba oBhali neThixo babenazo umphongolo wayibulala. Amen. Kuthiwa bathi manje sobuyisela kanjani lo mphongolo ngoba uma sobuyisela lo mphongolo nathi bazosibulala. Amen. Amen. Kuthiwa bakhetha inkomazi. Kuthiwa bakhetha inkomazi. Kuthiwa lezi inkomazi zasinamathole zayincelisa. Kuthiwa bayikhetha bathi khasi yobophela lezi inkomazi kodwa lezi inkomazi zasinamathole zayincelisa kodwa ijoka lingakaze lihlale la. Uthandaza kanjani ulejoka la? Uthandaza kanjani wesindwa? Amen. Amen. Kuthiwa bayibophela bafaka umphongolo inkomazi zahamba. Kuthiwa zazikhala endleleni zithi mo. Zithi mo. Hallelujah. Amen. Amen. Zikhalela abantwana babo ukuthi sibashile ngabe bancelana. Ngabe ncelana ingane zethu. Njengoba sasikwa sayilehla emhlabeni. Manje ingane zethu incela isono. Zincela ububi. Sikhona. Zakhala. Zikhalela nokuthi engabe lesiya khona ngeke basibulale na. Engabe sayobuya sibuyele kulezi ingane zethu. Kuthiwa bafika abantu besemasimini. Kuthiwa kuzafika ezamisi. Kuthiwa kwathiwa Hosana nanku umphongolo kaJehova. Amen. Kuthiwa bathatha umphongolo kaJehova bayiyeke inkomo. Zabuyela kubantwana. Ngoba zayikhala. Amen. Amen. Sikhalela abantwana baso. Sikhalela lo mama namhlanje sikhalela izwe lakithi South Africa. Sikhalela abantwana bethu. Sazalela usathane. Sakhalulela usathane. Sasikwa sasikole usathane. Iphi ibhokotho bomama. Ibhokotho khona isebenzi ngoba nizwani. Isonto lami. Amen.